Utandani! Hey! Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. UMthandeni-ke kusho kona ukuthi wayeqinisile ngento ayeyisho ukuthi yena akanankinga nabantu bokufika njengoba kade bonakala-ke ejiva noma sithi-ke eperforma-ke neshangane-ke laseZambia abalibiza ngokuthi uMr Balafwa noma-ke Mr Balafwa-ke abamazi kangcono-ke bambiza kanjalo-ke bathi uyena-ke loyo-ke ubecula-ke laphayana nkosi yami-ke ebhiyoza bathi i-King of Maskaladi basho njalo. Yinhle futhi iyancomeka le nto yenziwe uMthandeni. Mina ngiyibona nje umaskandi nje uhamba uduma umhlaba wonke, uhamba uze ufikelele kwamanye amazwe ase-Afrika, okuyinto enhle-ke for umaskandi. So siyabonga-ke bandla, bekukuhle noma kade ehlekisa bathi bekumnandi nje ukubona yena-ke ku-Mr Balafwa iMaskaladi King-ke igiya lapha noMthandeni uyamukele ngezandla ezimhlophe ezifudumele, wayijabulela nje wakhombisa ukunama. Utandani! Hey! Come on. I'm so excited. Sekotume sotu ise gishinga isenga yali esani ise santu. Sekotume sotu ise gishinga isenga yali esani ise santu. Twelelele asungera kera keke. Twelelele. Okay everyone-ke nimbonile-ke uMthandeni eperforma naye-ke uMr Balafwa. So comment down below umbono wakho ngalolu daba, but-ke I hope ukuthi enjoyile i-video namhlanje. If we enjoyile, make sure uthi smash lo like button, uphinde smash lo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.